Bishop Sikayilaida Mission Bazalwane ndlela uNkulunkulu ukusebenzisa ngendlela emangalisayo international speaker bazalwana ukuthi international speaker usuke eThekwini eMaritzburg sifuna Bishop Steve international international bazalwane ukuthi cross the border usebenze nge-passport haleluya ukuthi ushumayele izwi kaNkulunkulu ushumayele ivangeli ngakho namhlanje bazalwane sihlonishwe kakhulu uBishop S Mdlenge from the state noma ababili nabathathu ubatshele ukuthi usisekile.
Bagome igama lenkosi. Asibashayele izandla sokuhlala. Baba mfundisi noma umfundisi uDlala, i-leadership yonke osebenza nabo, abaholi bonke abakhona, abashumayeli abavangeli, egameni lenkosi uJesu Kristu ngiyabingelela abathandekayo. Amen. Obaba, omama, izintombi, izinsizwa, abantwana abancane, ngiyabingelela ngegama lenkosi. Amen. Mfundisi, ngiyabonga ngaleli thuba ngoba namhlanje ngizohlanganyela nani, ikakhulukazi lenkonzo enkulu kangaka eyodabuzekwayo yomkhosi wePhasika. Ngizizwa ngihlonipheke ngendlela emangalisayo ukuba ngibe nani. Balonga ngalenkosi. Bazalwane, okokuqala nje asibonge uNkulunkulu osigcinile saze safika lapha. Amen. Okwesibili, angibonge ukufika lapho umfundisi emva kwesikhathi noko sixoxa sifise ukuba lenzele lo suku uNkulunkulu walenza lenzeke. Ngiyafisa ukuhlonipha umfundisi uMgabadeli njengenceku kaNkulunkulu enombono nebizo uNkulunkulu ephilelayo. Masambabe lana nami njengaba ngeke asafile. Uyazi yabo kanti phela sebusuku wakathilela into kanti ikhona. Siyabonga mfundisi for the great work that you are doing. Sibonga nanesakhiwo osakhile la nabazalwane bakho. Ngiyacela ngiyasenisijwayele nabazalwane kodwa niphinde nishaye izandla. Iqiniso lithi umfundisi uDlala nomama ukwakha akwakhi abantu ngoba benemali, kwakha abantu ngoba befumene umusa kuNkulunkulu nokuhlakani okuvela kuyena. Lithi iBhayibheli ngokuhlakanipha indlu iyakhiwa. Baningi abantu nabamagago kodwa abakhe lutho engakhonjwa indlu. So umusemandleni la uNkulunkulu enza khona umusa ukuthi ube khona into eyakhiwayo, mbonge uNkulunkulu. Isakhiwo esinamandla ngoba senza isimemezelo ngisho emhlabeni wonke ukuthi laba bantu bakhona futhi abayindawo. Okwesibili, isakhiwo simemezelela ngisho imimoya yonke ukuthi kunabantu ababizwa ngegama likaNkulunkulu, ukukhona babo kule ndawo akususwe lutho. So nikusisekile bazalwane to have abaholi abanjengalaba abanikisa ezingeni eliphakeme. Ngoba ngumuntu oyiqaphela izinto, ngithe mangena ngabona ubuhle ngisho balapha phezulu kwe-ceiling board lighting yonke into, ngancoma ngathi this is beautiful. Ayiphinde niyizame. Kodwa khona iy'nkozo ungene kuzona ugcina uphazamiseka kodwa ubuka phezulu ungazi ukuthi uzoqala noma uzobazala. Manje dlala sikhonza ngokuthula. Mawubheka phezulu kwanubona umhlophe ukukhanya ukuthi mangingene hayi ukuthi uzuphakamisa amehlo kodwa I'm saying these things ngenhloso yokuncoma nokukhuthaza ukuthi mkhulu umsebenzi owenziwa kule ndawo. Leli bandla mfundisi lizoba isongo lapho abantu bazokhomba khona uma befuna ukubona amandla nokuthembeka
thank you for building such a beautiful house of the Lord. Ubeka umgangatho ezingeni eliphezulu. Wazisa umhlaba wokuthi uNkulunkulu wethu ufanelwe ubuhle. Njengalokho uNkulunkulu wenkazimulo yonke nobuhle nenhlonipho yonke imfanele. Babonke inkosi. Yafisa-ke ukuzofundela angifundele Deuteronomy chapter 1, Deuteronomy chapter 1 verse number 6. Ngizothi nje kule nkonzo umfundisi uDlala wangi-invite last year wazalwane. Engimemela ngiphasela lonyaka. Kwathi edlula abaphasi wangifonela. Wathi ngonyaka ozayo ngephasi ngiyakubema ngathali bakathana ngakayithathi imema. Awufonele emva kwenyanga. Wafona exactly ngesikhathi engangisho ngaso wathi sekuyimina nguyini ngathi awuhlali. So 2025 wathi cha ubisi. The next thing uzothi ngiyabuya usukhohlwa lapha nalapha. Savumela njengoba sina namhlanje. Sibonga ukubekezela kwenu bazalwane. Bese sisuke enkonzweni esithenga njengoba sifika sekhambe isikhathi. Izolo bekushumele eCampton Park eGoli ebusuku ngabuya ngana ekuseni. So enye yezinto ekhomba ukuthi ibanga liyaphi ukuba nomholi onombono nohlelekile. Bakhona abanye abantu ongacela ukufonela ngesonto lephasika athi umkanjani ubeka ngithi ubone ukuthi hayi usekude phambili. Ukhona la ekhaya owaziwa ukuthi uyena ofundayo nje. Hayi That's the Deuteronomy chapter 1 verse 6. Deuteronomy chapter 1 verse 6. Yes. uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHoreshi wathi sekuyisikhathi eside nihleli kule ntaba. Yena uphinde lapho. uJehova uNkulunkulu wethu wakhuluma kithi eHoreshi wathi sekuyisikhathi eside nihleli kule ntaba. Verse 7. Phendukani nihambe niye entabeni yama-Amori nasezindaweni zonke eziseduze nakhona eHaraba ezintabeni nangezansi nangaseningizimu nangasogwini lolwandle ezweni lamaKhanani naseLibanoni kuze kube semfuleni omkhulu umfula u-Eufrate. Amen. Namhlanje uma besingabeka ihloko salendaba besingathi sesifikile isikhathi sezinga elilandelayo. Ngicela ukushumayezela umakhelwane sesifikile isikhathi sezinga elilandelayo. Thank you Jesus. Thank you for this. Namhlanje busuku bathandekayo angizile nentshumayelo kuphela. Kodwa ngize ngaleli izwi engikholwa ukuthi liyisiprofethi kuleli banga ukuthi sesifikile isikhathi sezinga elilandelayo. Uma ngikhuleka ngokuza kule nkonzo umoya ongcwele uthi mina ufike ubatshele ukuthi sebekulungele ukuya ezingeni elilandelayo. Sebekulungele ukuya kulokho engibabekele khona ngaphambili. Kodwa ufanele basuke nabekhona. Umfundisi useqala uyaprofetha ekhuluma ngesimo mqondo ukuthi uma kwashintshwa sona ushintsha yonke into. Uthi noma ingwele batshela ukuthi isikhathi sokuthi bayezingeni elilandelayo sesifikile kodwa kufanele basuke ngokwesimo somqondo kunendlela abayijwayele bashintshe indlela yokubheka ngoba la bayisa khona bayisa ezweni abalungiselele. Uyalisho uNkulunkulu lelizwe izwe eliseKhenani uyabachaza abantu abalona kodwa uthi ilonazwe engibabekele lona. Kwesikhathi uNkulunkulu mayikhuluma nawe ukhuluma
ngezinga owazi ukuthi izinga losibanibani. Akhulume nawe uNkulunkulu athi nanti izinga lakho uzibheke wena uthi kodwa Nkosi lelo zinga elama-Amori athi uNkulunkulu akusesilona elama-Amori sekuyelakho. Kunezinto ebesizibukela kude bazalwane sicabanga ukuthi ziyokwenzeka kwamanye amabandla kwamanye ama-assembly, but uNkulunkulu namhlanje usuku uthi isikhathi sesifikile sokuba niye ezingeni elilandelayo. Yes, isikhathi sokuba nisuke niye ezingeni elilandelayo. Kodwa akulula ukusuka uye ezweni elilandelayo uma usuhlala isikhathi eside ezingeni okukulona, ngoba usujwayele ukuba kuleyo ndawo wenza izinto ngendlela ethile. uNkulunkulu esekhuluma ngokunye uyakususa endaweni esibiza ngokuthi i-comfort zone, ngoba ayikho into ebambezela ukukhula kwakho njengokunethezeka. Ayikho into emnandi njengokuba unethezeke. Uyakwazi ukuthi uyakwenza ukuthi unethezeke nasentweni uNkulunkulu angakufuneli yona, kodwa unethezeka ngoba usuwaze wajwayela, wazi wacabanga ukuthi ayisekho into ngaphandle kwaleyo. But ngifuna sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngabantwana bakwa-Israyeli abakhiphe eGibhithe ezweni lokugcina, wabathembisa ukuthi ngiyakunikhipha ngiyise ezweni elihle elinoji nobisi, nihlale ezindlini elingazakhanga, niphuze emthonjeni engayimbanga, nidle emivinini engayitshalanga. But then ayishoyo uNkulunkulu emva kwalokho uzobadlulisa ehlane, bahlala 40 years ehlane, bazi bacabanga ukuthi kusudleke ikhulunywa uNkulunkulu ikude nabo. It is possible to stay too long in the wilderness until you forget about the promised land. Kuyenzeka ngenxa yobude besikhathi osichithe ehlane lakho uzucabanga ukuthi alisekho izwe lesethembiso. Uthi mawubheka iminyaka osuyizabalazile uzucabanga ukuthi ake elifika ilanga lokuphunyuzwa kwakho. Uthi mawubheka isikhathi osuhlale ebuhlungwini bakho uzucabanga ukuthi uNkulunkulu akasoze ayishintsha indaba yakho. Kodwa uNkulunkulu ufika kubona after 40 years uzothi bona ningakhohlwa into engayisho kumina ngimkhipha eGibhithe. Angimkhiphelanga ukuba nifele ehlane, angimkhiphelanga ukuba niphelele ehlane, ngikhiphela ukuba ningene ezweni engililungiselele lona. Ngizomemezela ukuthi ihlane odlula kulona awukhishwelanga uhlala kulona, awukhishwelanga ufela kulona. Ihlane liyadlulwa kulona kodwa awakhi ehlane. Yingakho lithi iBhayibheli uNkulunkulu edlula ehlane akaze bavumele ukuba bamakhele indlu ehlane. Yebo bamakhela itabanakele, but itabanakele kwakuyitende eliqaqwayo nelimiswayo. Mabehamba behambe nalo, ngoba wayethi angikwazi ukwakhelwa into emile endaweni engangimisele yona. Iphutho ngalenza ukuthi wakhe izinto ezimilo endaweni ongamiselanga yona. You are not supposed to build your entire life around your trauma. Yebo khona into yakwehlela engemnandi, kodwa usuwakhiphi lakho yonke uyakhele ebuhlungwini, uyakhele ekwahlulekeni, uyakhele ebunzimeni, uyakhele emumveni lakho ukuthi nazalelwa la nazalelwa lapha kwakunzima. But God is saying kuneswe ekulungisele lona, kuneswe elikulindele. Bazalwane base-Christ Vision Resort, kuneswe elikulungisele mina. Izwe lingcono kunaleli kulona, kunendawo engcono kakhulu kunaleli kulona. Kunezinto ezimlindele futhi indaba yethu sibanjwe ihlane. Sesijwayele ukuhlala ehlane, sesijwayele ukudlimana, sesijwayele ukuphuza amanzi aphume edwaleni. Kodwa uNkulunkulu uthe unento engcono kunaleyo. Awutshela ngathi ikhona into engcono kunaleyo. Ikhona into engcono kunehlane kunalona. Ikhona into engcono unempilo yokuzizwela ngathi ulahliwe. Wasuhlala isikhathi eside
uzogcina usiwamukela izinto okufanele abawuzamukeli. Uma usuzimisele ukungena kulelo zwi, ufanele ukwazi ukubhekana nanoma yini ebasendleleni yakho. Ingakho ukuthi abantu ohlola izwe babehlola izwe bayabuya bathi sihlolile izwe kodwa inkinga leli izwe lineyiqhwa. Manje ngeke uNkulunkulu amnike izwe elingenamuntu. Ngoba izwe elingenamuntu kusho ukuthi liyizwe elibuswa yilwa. Manje awukwazi ukuhlala unethezeke kuneyilwane. So kulelo zwe uzosibeka iqhwa ezizojwayeza izilwane ukuthi asondele. Ukuze mhla ufika iy'lwane seziyazi ukuthi azidluli kulo mvelo. Olendawo uNkulunkulu akubekele zona. Kodwa uthuso ukuthi uma uthi uyabuka ubona kukhona abakhona. Kanti babambele wena isikhala usufika. Kunezinto ubona kuphila abanye abantu kulo. Usuthi nawe ngiyobe ngifikele kwathi babambele wena. Bazalwane, uthi ke ukuze nisuke uthi phendukani niye phambili, break camp. Ushinde kakani lamatende adesenwamisi abayinkambi yenu la hlala yazi emhlobeni mfundisi la uyiwa khona kwakungaphesheya la babekhephe khona kwakula. Usuthi bayabona laba bizelwa khona kodwa banethezekile ukubona bengangenanga. Amakholwa amaningi aneliseki ngokwazi ukuthi uNkulunkulu bathandelana kodwa bengafike ekuyinambitheleni lezo zinto. Kwanele kubona ukuthi simbonile izwe kodwa bengangenanga kulona. Bawuzwa umsindo wakhona kodwa bangenile. Bayayibona izinto ezenzeka khona kodwa bangenile. Iyona mpilo ephilwa amakholwa amaningi namhlanje. Bayazi ukuthi babusisiwe bangene noma bephuma. Bayazazi ukuthi bayizinhlobo abasiyimsini. Bayazazi ukuthi bangaphezulu kodwa bekho ngaphansi. Kodwa impilo abayiphilayo isho yonke into ephambene nento abayaziyo. Ngoba bahleze eduzane basemngceleni wezinto uNkulunkulu ababekele zona. Kodwa basaba isibindi sokubhekana neyikhwata zezwe abayokungena kulona. These are called limitations. Izinto ezikuvimbela. Ngizosimenshina before we pray. Yokuqala into esibambezelayo ukujwayela. Ayikho into eyingozi njengokuba yikholwa esekunomoya wokujwayela uNkulunkulu. Not ngendlela ukujwayela ngale iBhayibheli mawujwayela naye ube nokuthula khona ukuhle kuyakwehlela. Babekhuluma lento ukuthi nje usuphila empilweni yokuthi ngijwayele noma kukhonzwa noma kuthandazwa noma kuziliwe ngoba usungajwayele kulula nokungahlanganyeli nabazalwane. Kulula nokungeze enkonzweni. Kulula nokungalaleliswa. Niyazi khona abantu asebajwayele especially emamandleni amadala njengo-Faith Mission. Khona abantu okuqala i-conferences ziphela bengakaze balibhade enkonzweni. Angisho ukuthi abantu bengasebenzi ngaphandle kodwa abayishuku nanokuthi asishintane madoda kube khona abangena babe ngaphandle. Umnandi kubona ukufika bangene emagcekeni benganizwa izwi. Abanye omaster bokuhlinza amakwenye kuyahlatshwa uzohlinza udliwe umsindo ngoba ethole ugoduke umoya wakho ungadaka ebe ekhiphe iy'thelo. Yini edala ukuthi kube njalo? Ukujwayela. Ukujwayela kwenza ukuthi izinto uNkulunkulu azikhulumayo ungakwazi ukuzibamba uzilindele ngokukholwa usunokujwayela. Ukujwayela-ke kwenza ukuthi ulahlekelwe inhlonipho. Kwenza ukuthi wenzenjani? Yonke into iyayeka ukuba isimanga uma wayijwayela. Njengoba sikhonza la ekhaya singagcini abantu asebenomoya wokujwayela. Size uNkulunkulu singabuzwa noma esekhuluma ngendlela eyahlukile. Lithi iBhayibheli kuMark 6 verse 4.
kakhulukazi uxwayiswa ukujwayela uqobo, ukujwayela nogcotshwele. Bible lithi wonke uprofethi uyahlonishwa ngaphandle kwasendaweni yangakubo. Ulithi Bible uJesu wahluleka ukwenza izimangaliso ngakubo ngoba abantu bakhona basebemjwayele. Into engifuna ukufundisana namhlanje ukuthi ungavumi ukujwayela ngoba impilo yakho ngeke iye phambili. Uma uzojwayela ukuthi awumfundisi siyamazi umfundisi uhlanga awumfundisi wethu, usathane sekuphuke ukushintsha kwesimo sakho. Ngoba uma ungajwayela uyalahlekelwa inhlonipho. Kanti ugcobo lokusebenzela ugcobo oluhlonipha. Uma walahlekelwa inhlonipho yalolo gcobo, usulahlekelwe isimangaliso esizoza ngalolo gcobo. Kwesinye isikhathi akusikho ukuthi abantu laba awukazi ukuthi ba-powerful ngempela. Yingoba ngesikhathi wena ubalalela ngenhliziyo elangazelele. Most of the time abantu mabeze bangena amakhonza khona njalo abeze ney'nhliziyo ezilangazelele, beza ngenhliziyo ejwayele bezoqhuba iprogram yosuku. Do you know ukuthi abantu abajwayele ukungakhuli kakhulu enkonzweni yilaba abangaphambili? Ngoba laba abangaphambili abasakhonzeli ukwakhiwa, bakhonzela ukuzofeza imisebenzi abayinikiwe, kodwa abasakhonzeli ukwakhiwa. Uthola ukuthi ungaphambili njalo kodwa alisamsizi izwi ngoba usajwayela. And ukujwayela umfundisi wakho kusho every time njengoba ezongaphambi kwakho kaningi uzongasizakali ngoba usujwayele, futhi ingqondo yakho isithi angicabangi ukuthi umfundisi wami lento engangisiza kuyona. Kwesinye isikhathi akusikho nokuthi umfundisi wakho uyigcotshelwe, kodwa wena fanele ube nenhliziyo egcotshelwe ukwamukela lokhu uNkulunkulu azokwenza ngencebo yakho. The problem is not that abafundisi fanele bagcotshwe kakhulu. Inkinga ukuthi abazalwane abafundisiwe ngokwamukela. Noma ungadiliva kangakanani, kodwa uma udiliva abantu abangafundisiwe ukwamukela, unjengomuntu ohlwanyela imbewu ngasendleleni exoshwa yiy'ntombi zezulu zihambe nayo. You will wonder ukuthi yini intshumayelo yakho umfundisi ohlala uyishumayela bekubuke, uyishumayele e-Life Renewal babe ngenyawo abantu. Yingoba usufika abantu abanhliziyo zilangazelela. So when you are in the church, into yokuqala yokuvimba ukuthi ungafiki esimeni elilandelayo ukujwayela. Ukujwayela ukwenza ukhohliseke, ucabanga ukuthi usukwazi yonke into engaziwa nguNkulunkulu. Umqondo ukuthi ayikho into engayazi, mina ngiyamazi uNkulunkulu, mina ngiyalazi iBhayibheli. Uma uke weza ngaleyo ngqondo, uNkulunkulu akakwazi ukukusiza ngoba usunomoya ophakeme ukuthi wena uyakwazi konke, akusekho uNkulunkulu angakusiza ngakho. Ukujwayela kuyavimba ukuthi ukholo lwakho lukusebenzele. Ngakho-ke make wangayigada le nto yokujwayela, uyolimala endaweni yokusizana. Bake bajwayela uGehazi. uGehazi wajwayela u-Elisha, waze wahamba waqamba amanga wathatha imali kuNamani wayiphulukisa othongweni. Wathatha ngamanga wathi inceku u-Elisha uthi angizolanda le mali yokufela, wayoyifihla kwakhe. Lithi iBhayibheli mayingena uyambuza u-Elisha ukuthi uphumaphi Gehazi, uthi hayi ngisalala nje ngaphandle. Wase kanti umoya wami ungenawo yini? Ngesikhathi ushapha iy'nkola zikaNamani ucela imali, njengoba uthatha imali yakhe uthoko lukaNamani malube sendlini yakho. Umuntu adene opportunity yokuthi athole uthoko oluphindaphindiwe nalo izophindwa kuyena, kodwa athole uthoko ngenxa yokujwayela. Sihamba nabazalwane emabandleni abanothoko labomoya,
siyazi ukhona lapha so xa noma ngafika imvuselelo ufika ogibele ihlalele ufika okhulumela phansi ufika omemezana akasashingi nomzalwane wangena ukhomo lakomoya ukhomo oluzalwe ukujwayela enye yezinto eyenziwa ukujwayela ukucabanga ukuthi ayikho into entsha uNkulunkulu angayenza kanti iBhayibheli ku-Isaiah 43 lithi bheka ngenza konke kube kusha khohlwa kwakudala ngoba ngenza into entsha ukujwayela kwenza ukuthi uvalele uNkulunkulu ngaphandle ungabethembi ukuthi usengayenza into ongayazi into yesibili limitation esivimbayo imiqondo yethu ingabe umfundisi ube prophet the limitation of the mind ayikho into ebambezela amakholwa kakhulukazi asindisiwe njengengqondo yakho akenze nje intebula abantu abancane ukukhuluma ngakho emamandleni bayakholwa abantu bayile ngihamba nabazalwane basempozweni abagqoke umfaniswano emhlanje bashaleleza and ubona kulaba abangayishayi zakho again yini edala ukuthi babelana namhlanje ile nto ekhuluma ngayo ayibaphe ayikho le nto yokujwayela bengishumayele ekuseni kodwa abasho ukuthi ayisesizwini awuyoyibamba no izolo bengishumayele eKempton Park bebelibuka online abangijwayeli abamdeli bafuna ukungizwa hayi ngoba bathi khona uNkulunkulu asiphathelele they drove all the way from Stenga, Palito, Pinetown, all over to come. What? Because kuneyintethe ikhona into entsha uNkulunkulu asengayenza. But there's a thing about the limitation of the man. Abantu emasontweni bakholwa ukuthi ayikho imali. Ngisho abafundisi bawukhuluma naye athi hey sicela uze lapha kini kodwa sinayo imali. Angisazi lawo masonto kanjani. Ngoba ibenza ukuthi inayo umonakalo omkhulu. Uma umfundisi ememezela ethi imali ayikho. Ngicela ukubuza namhlanje. Mangakhuluma ngizokhuluma nabafike nabo. Ulaba prophet bamanga abantu abagcwala kulawo mabala. Ngoba yilaba abantu abasemasontweni ethu esiqala sicabanga ukuthi abanamali. Kodwa yibo abacelisa ngezayidila kubo. And improof yalokho kulamasonto ufika kumujeko namatekisi. Kusho ukuthi abantu abagcwele laba bangazi imoto. Kodwa ibona abagcwalise lawo mahholo. Ibona abagcwalise lezazindawo. Kodwa abanazo nini izimoto. So kusho ukuthi ayizele nganika angizwani ngathi manje. So kubalulekile ukuthi siyazi ukuthi into yengqondo ayilona iqiniso ukuthi ayikho imali. Labantu ungafika bengayilonke into ayicabanga kodwa imali bayithatha kubantu okuthiwa abanama. Awude amali phela imali abaxhaswa ngayo imali ekhishwa yilaba bantu. And labantu bathengiswa amanzi. Bathengiswa usawoti. Nathula ngathi ngiyabathenga. Bathengiswa indwa, bathengiswa amabhaki. Umuntu aphume eyinkizelo. The same person yongena etekisini ongenamoto. But the same person mayizokhoza lekama kunikele ukhipha u10 rand. Kodwa lapha namthangathi ukhipha 1000. Ukuphi umehluko is the mind. Ingqondo ikuhlulekisa ungabahluleki. Kunabantu ukuthi bathiwa uzonikelwa kwebazalwane azibeke eceleni egangayo imali. Lithi iBhayibheli umuntu njengalokho ecabanga. So uma uzenzele phansi ngendlela yakho yokucabanga uyibambezele impilo yakho. iBhayibheli lithi-ke ningalinginisi lelizwe kodwa isimo senu siguquke ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu.
isimo somuntu asishintshwa ukuthi uthandazelwe wabaphansi wavuka. Isimo sishintshwa ngokuthi ingqondo yenziwe yabanje. Ukwenzwa kuba kusha kwengqondo akuyona into yelandelilodwa. Yingakho singayikuhlanganyela ngoba usuku nosuku kunengxenye yengqondo yakho enziwa ilentsha uzube umuntu ophelele kuKristu. So kufanele umnikeze uNkulunkulu ithuba lokuyishintsha ingqondo yakho ibe yintsha ukuze isimo sakho sishintshe. Asikwazi isimo ukushintsha ingqondo ingakenziwa yaba yintsha. That is why nike nibone abantu kuma TV besohlelo lokuthiwa I blew it. Niyabona so kwenziwa lolo hlelo. So khuluma abantu benjani bethola imali abayithole kanjani abayiwinile bedlala ilotho. Why? Because noma bethobekare indlela yokushikashika. Why? Ingoba into ongayisebenzele uyithola ungayikhulele. Mase ungakwazi ukuyigcina ishabalala kube ngathi ayikazifiki. Wonke umuntu o-accumulator ingcebo yakhe oyinqwabanisa kancane kancane ayilaheli ngoba ngesikhathi ubona ngathi uyithola kanzima kwakheka iy'khwepha zokuyigcina. Kodwa bawuvanele wayinikwe esandleni ishabalala masinya ngoba ufikwe yinto ezoshintsha isimo umqondo ungakenziwa wababusha. Ngenxa yokuthi umqondo wakho awuqeqeshekile noma lento bekufanele ishintshe isimo iyakuthatha ikulimaza. Ngithe ngiwasha imoto lengihamba ngayo ngaphandle kwaqhamuka omunye umfana ngolesini ngamunye umfana asebenza ngamasipala umfana hamba labangani baphethe iy'phuzo lezindala. Uthi mina my brother awuyabona mina mangathola le awungasheshe ngife. Ngithi mina uthi awungeke ngilale futhi njengoba kungenangane nje ngingamuntu ongikhalela ngeke ngilale. Ngathola waxoxa isitori sonke sempilo angayiphila mangathola le moto. Wathi lapho-ke nje umuntu ozogibela ngifanele ashaye ugame 1 aswele futhi ugame 1 lapho game 1 futhi umuntu ongenamali akangena kunje umuntu uzosho eyami imali ngifuna umuntu ozoke funa uvula ukhula box wakhe. So lo muntu lana useyiplanile ngempilo ukuthi uma yena engathola lo hlobo lemoto engayidestroy kangakanani impilo yakhe. Ngoba uma isimo somqondo singaguguliwe uyobulawa yini efanele ukusiza. Bangaka abantu okwakuthandaza kuthiwa Nkosi bathola umsebenzi babe permanent namhlanje bahamba bane-app ngoba bafike basebenza bahola imali ecacile baphenduka baba izigcina zey'dakamizwa. Ngoba noma ungayithola into engathi iyashintsha isimo asishintshe ingqondo yakhe ingakenziwa yabatsha. Namhlanje bengingathi noma ngabe kuthiwa awuqali ngokuthola izinto kodwa uNkulunkulu engakusiza kushintshwe umqondo wakho isimo sakho siyosishintshela kalula. Ucwaningo nenhlolovo ithe ngoDisemba abantu bala eSouth Africa angazi madala spend imali ngoDisemba utshwaleni how many billion? About 2 billion utshwaleni la South Africa. December isiphuma khona the festive season. Inhlolovo iveza ukuthi ama-South Africans achithe imali engaphezu kwa-2 billion. Elinye ibhillion ukuthi abayichithe ekungcebelekeni. Bese kuthiwa kulabo bantu u-65% wabantu abahlupheka nabaxakekile. Usho ukuthi ingxenye enkulu yalabantu abachitha amabhiliyoni bengaliphethe ibhiliyoni umuntu ngamunye kodwa mabeqoqene bonke bayakwazi ukwakha amabhiliyoni. Kodwa laba bantu awusoze bakwazi ukubaqoqela leli ihholo lethu kuphela
uthi akezivule i-poultry farm sonke lemphakathini sivule ifemu ezokudluliswa wonke sizokwazi amathuba emisebenzi awu-10,000 ngeke kwazi kodwa bayakwazi ukuyihlanganisa bengacelwanga beyokwemiqueue esitolo sotshwala nasemathafa beyokuchitha imbuko. Then uhulumeni wosuku mese ebaholela, ngiyaxolisa ukuthi ngiyayihola nanleyo mali. Then mase yabaholela u-350. Then u-350 mese uwenza 350 unjengesidakamiswa sokushushuzela ukuthi ungaboni ukuthi kubi kangakanani. Kodwa kufanele ushintshe, ukhona usizakala kodwa kumele ngisho kufanele ushintshe umqondo wakho ube musha ukuze isimo sakho sishintshe. Bangaki abantu obaziyo abantu abasha ongacela imali yokwenza i-driver's license? Bangaki okubazobecela imali yokuthenga iy'nwele zamandini? Yeah. Amanye amazwi umuntu engaze acele athi ngiyacela ubekele imali, ngiyacela ubekele ucela imali yokuthenga iy'nwele zamandini, but ngeke athi ngicela ukuyokwenza i-course yama-paramedics, ngicela imali yokwenza i-course yalokhu nalokhu. Why? Because inqondo yethu ayikenziwa yabalintsha. Ubunzima sesabumbatha ngale ndlela ukuthi noma isikhona ithuba lokuphuma siyakugwema. Mina ngangatshela umuntu ukuthi kunamathuba kamasipala ufuneka abantu abangezithi lo umthetho benginela umthetho ngifunela wona. What I think even ngizomthinta uSibani bani omunye ngamtholela umsebenzi wathi kumina yasetshenzwa ngakho ngitholela umsebenzi ukuze uyosebenza. Umqondo wethu kufanele uguquke. Amen. Okwesithathu is the limitation of the environment. Ayikho into eyingozi njengokucabanga ukuthi wena uyindawo owazalelwa kuyo. Wena uzalwa kanuso bakuzalwa kanuso, but wena awuwonuso umwe. Kufanele u-understand ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuqalisa kwenye indawo kodwa ekubekela ukuthi uye kwenye indawo. uJosefa wazalelwa eKhenani kodwa wabusa eGibhithe, ngoba eKhenani kwakweluswa kungekho ubukhosi, kungekho economy, kungekho civilization. uNkulunkulu wamthatha ngento engathi uhlunge edayiswa abafowabo kanti umyise endaweni yokufeza kwephupho lakhe. Ungavumi ukuthi ngoba uzalelwe eKhenani bese impilo yakho yonke uyenze iphelele eKhenani, kube neGibhithe elinde umuntu owuhlobo olunjengawe. I want you to know that the world is waiting for you, but don't limit yourself because of the environment. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakuvumela uzalelwe la uzalelwe khona, ngoba kunezinto afuna ukufundisa zona endawo uzalelwe kuyona, kodwa hayi ukuthi uphelele khona. Awuthi ngeke ngiphelele la, kodwa wachaza lokuthi ngeke ngiyamthanda yona. Le ifuna ukuthi uyisho ngesiphithi sekuthanga ngeke ngiphelele la. Every time uthatha itekisi uphuma la, lisithe nawe lozula nawe hikres, futhi nginalala ngisengene kula la duze khona indawo ezinzima la.
ezokufakaza khona la eduze kwenu khona abantu abangapha okumhla ohluke konke to show you ukuthi noma kungaba njani nomuntu onombono uyakwazi ukuyiguqula indawo uma abantu ngemibono beguqula indawo ngombono ngayiguqula impilo yabo fanele njalo mawukhuphuka iphakame itekisi liyosithela lithatha uthi one day yobe ngiphuma kanje namasukezi ami sengiyohlala endaweni engiyifisayo. You must imagine that day. Kufanele ube yinto ecabanga. Indawo okuyona iyakwazi ukulimitha uma ungenawo umbono ngempilo. Uthi umfundisi masingena uNkulunkulu wangibizelana nangumfundisi. Angikhetha ukuzala nabi zonkulu. Uthi ngale ngathanda ukuya emadolobheni. Kodwa uNkulunkulu wangibizala ngapha. Into enganquma ukuthi idolobha ngizolakha la uNkulunkulu angibizela. Yabona imindset. So you can decide. Phela mina lokho engenela ngakho ngoba ngiyashumayela endaweni eziningi. Nasendaweni ethiwa isemalokishini ufike uyijondolo bonke ayikho endlini. Why? It proves ukuthi you can break free of the environment. Bentshela uBishop uSikhali beshumayela kuthina kule session yakamba. Ngithi masiqala umsebenzi esikena uba mdlamini ukhona sihamba nayo omunye ubaba apha. Sasondela eklasini. Esikena sihamba angijalo siyekhona uba umachana ngihamba nawo isandla keyboard engakayekeli Jesu ayingena Jesu uba ushadile uyidibone konzwenda ba uyazi ukuthi sasondela eklasini umbikelo wakhona lapha ungadluli 300 sikhonzele eklasini ngelilanga linyafika iklasi kuthiwa ngiyakhonzelile ngoba sekuzobhala khona ibhale ebhodini ningayicini so ngiyokungena iclass. Hallelujah. So ngene iclass saphezela kodwa ngalokho engishumayela njengoba ngishumayela akho kukhuleka kakhulu kodwa environment ayasaba because esitena indawo edominator amandiya amaSulumane. So abantu abaningi bakhona abantu abasebenza khona emajardini yabona abantu abasebenza namandiya kakhulu kunzima ukushiya ingqondo yabo ngoba ingqondo yabo igcwele indaba yokhala. No diwali, no eat. Manje abantu abakithi badodobaliswa kakhulu ukuthi lamandiya enza imithandazo ema-althare abapha obhala ngesikhathi bedlula belambile besebenza emajardini. Mina ngicela losikhafu, ngicela losikhafu. Ngesikhathi ecela isikhafu bathatha lezindaba beyishisela e-althare ama-aphula kodwa luma lithambe ubona ade lihlezi kulempepho yamandiya nobhanana usupethile baqoqa umuntu ulambile uyathatha amamilita njengoba bemilita umemilita izinto zamandiya ezwakhiphele labobhanana nama-aphula nama-orange. Uthi manje lo muntu fanele abe uyashutha high wayethe lezingadi usibamba umuntu ezimetriki khona lazo yakhona akaphinda ashuthe. Amen. Kodwa ihlakaniphile ephasa ethola wangena kulento wangayibamba izinto ezispiritual. Kwakuthi makade kuno-Eid amaSulumane angene elokishini eshaye ukuthi athi nakulo nyama ekhipha iy'kapa kuyithandazela ekhipha amaphasele yinyama. Sasizwa ukuthi ekhaya umkhulu wayekhona vele ne-fake machine athi nalokothi mthinde bezoyinyama. Athi nalokothi ngoba zithandazelwe njengoba bezoyiletha lakumina yizinto abayilahla kumina siphathele ngakuthi awungabe sesiyozosela amadoda nanyama esikabha ilahlile abhonga umdleka nje never ungayithini leyo nyama beyitapha and nawo bantu ababeyitapha ngiyayibone lento bona into abadodobalisa yile zinto ababeyinqaba emavenini amaSulumane.
the environment. Environment equals yenza ukuthi ngisho abantwana sebesenziwe bakhona kodwa uthola bonke mabefika ku-age of 19, 20 bayamitha. Uthola umitha nobe yi-teenager elikholwayo mayingagadi imama amithi abuye lesebuyisa. So you've got to be careful with tradition environment. Kule environment yini ebopha abantu bayo ukuze u-apply ukholo lwakho ukhashule kuyona. Environment is very strong. Yazi ukulapho abantu emfundisi abasasondi la baxoshwa isakhiwo. Yini abaxoshwa esakhiweni? Umoya abasebenza ngawo awuyithandi into eyiphelele nezinto. Ngoba abanye bazalwe emakhaya angaqedi ukwaphila. Le ngaka lokukhulu wangaya noma bakhona usese washona akayaphila. Nalofana concept uyikehla manje akaqedi ukuyakha le. So uma sekufanele ezempandleni elakwela qedwa umoya wezinto engapheli awumvumeli ukuhlala entweni ephelele. Ngikhuluma nge-environment. Environment. Ukale lo muntu mayibaqala lathiwa awungathi bakudlala sasintela senabantu bemali akuyena umoya wokupha umoya wokweswela uya-enjoya makuzatshalazwa kunzima kudluda maseqala zokhishwa abantu ehlupheke athi balishintsha ivangeli akushintsha ivangeli kushintshwa isimo sempilo yakho. Amen. I-environment iyakwazi ukutshela ukuthi uyazi ukuthi ingwenya ayikwazi ukukhula ngobude nangobukhulu idlule amanzi ephila kuwo. Usho ukuthi noma le ngwenya ibingakwazi ukuba yinde kodwa mayihlala esizibeni esincanyana ayikwazi ukudlula kulo size. I-environment iyakwazi ukukulimitha. Uthotho wena kufanele uyachuza kodwa inkinga manje amanzi okuwona mancane une-potential unomlilo ongakwenza kodwa ulimit. That's why kulaba abasebancane kakhulukazi kulwele ukuthi ugashule uphume. Welina ucela imali uyicele ukuthi ufuna ukugibela uyojika edrobheni. Udlule edrobheni uye gateway ngisho ungasiza abantu bakulinele wazi ukuthi every month uzoklina uwashe wenzeni kodwa imali ozoyithola imali ye-exposure. You just want to expose yourself to another environment ngoba awukwazi ukuphupha ngezwe ongakaze ulibona. So ucela nje imali yokuthi ningangitheneli icathulo ningiphi imali uyaphi ngifuna ukuthatha uhambo ngebhalito ngizwe kuthiwa kunebhalito iyathuthuka ukuhambe wenza wakhithombe ezizobusa imicabango yakho. Ngifisa ukukhuthaza abazali la ukuthi ingane mazithi mina ma une-trip yesikole kuthiwa le-trip siyahamba siye endaweni ethile ungathi anginamali mina esikoleni abangicabangeli. Esikoleni bakwenzela into enkulu ngokuyicabanga ngoba njengoba mina ngisuke esihlenga la ngizalwa khona ukuze ethebulonke into enkulu kabi phela sasigibela isitimela kwesinkathi 2 hours uyabona ukuthi into enzima kanjani. Manje uthola kodwa sithathe lebhasi lesikole jikelele mama siyahamba ngithe ngisahamba ngahlulana ngathenga kanjalo. So ngiyahanjwa kula namakhulu ebhasini awu so ngesikhathi khamba elibhasi lo driver uhamba strategic edlulise endaweni esokoni esinasijwayele. Sithi siyabona namabhilidi amakhulu kwakusakhona imilithawu sesifiki sesibona izinto esingakaze siyibona. Le trip leya eyozothi bantwana iyazini kunomunye umhlaba ngaphezu kwalona ekukhulele kuwo. What are they doing? Bas-expose basikhombisa into makuthiwa ingane ziyakhokhelwa kune orientation day
kune-open day esikoleni esithile noma ungeke waba nemali yokumfundisa mgibezela ukuthi ayobona. The biggest gift you can give everyone is exposure. Sisizwe ihlobo lomalungo lomakhelwane ababenezinto esasingenazo. Uthatha omunye akuthande nje umalume athi wozamshaya athi ngiyakhumbula umalume wami-expose ey'ntweni ezinhle wafana mthatha awugibelela basakhona ama-cresida ama-3 ama-Turken yayihlukile athi iphelezele ngingene kule moto i-automatic yabuka ngithi na kunomalumaba lapho-ke iy'moto eningi wawusakawuphendula isiterini uzokhatha namahlobo kodwa lama-cresida ayisenama-parcel ngibona nomalume ejikisa le moto kune-aircon avule amawindi kushayakona years ago wamnika exposure ukuthi ukhona omunye umhlaba ngaphezu kwesiterini ngiyesikamkhulu lesi engangibona nesixhosa naye abona ikhona ihlukile kunale. Somebody say exposure. Omunye boma angisenzela abantwana benu. Kwesinye isikhathi inkonzo yakithi kwesithathu ivalidity conference isePitoli. Awusahambeli ngokuNkulunkulu esePitoli, usuhambela ukuthi ukugashule nje lo mgoqo ukuthi awukwazi ukugibela ibhaluni. Ulwele neyonto nje. Ngikhuluma ngamandla okuhlula i-environment. Ukuthi udlala yazi life emission ngisho imonde adala. Wakushaya izandla kuthiwa yinto yezwe. Kodwa the more abantu beba-expose babuye abakhaba zalwane asingagxeki yonke into. Namhlanje akusakhonzeki imakhaya. The same thing is exposure yenza ukuthi izinto eziningi okuyikhahlela uyibona ukuthi uyayidinga. Ngakho-ke kufanele siyinqobe environment. Otherwise environment iyosenza sicabanga ukuthi angeke saba ngaphezu kwalokho esikhona. Noma la ebandleni sikhona ngiyafisa ukuthi singayenzi inkonzo yethu ibe inkonzo eyolungela uhlobo labantu abathile kuphela. Asiyenze ibe inkonzo yabo bonke abantu. Ungafika uhlobo oluthile bese siyaliqhwaya ngoba sibona ngathi asizohlabela kahle. Ningababizi ngezibhibhidli, ningababizi ngamagama alulazayo, bangabazalwane nabo njengani. Bazosuka eKloof, bazosuka eHillcrest, bazosuka eMaritzburg bezela, kodwa bengafiki nina emvimbini bithi into yethu. Zunyuso. Fanele bafike bathole ukuthi our hearts are open. Finally, the limitation of ignorance. Ezinto evimbuni sinayo next level. Isithiyo sokungazi. Lithi iBhayibheli abantu bamkhonza 4 verses. Bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Into eyiningi bazalwane sibanjezelo ukungazi. One of the reasons because umfundisi wakhe is into construction. So when you walk in this house, it was carefully thought of uyazi. God has got to put one la babele material kodwa benazi. Kuyingozi ukuba nento ongenza ngayo kodwa ungazi. Ngoba uyakwazi ukumoshakalelwa impahla ngoba wazi. Into enhle ngokungazi akusisisiwe. Into ongayishintsha ngelanga. And ishintshela kalula ngokubuza. Niyazi ukuthi ukungazi kuqhubeka kube namandla kangaka. Ingoba abangazi abafuni ukuvuma ukuthi abazi. Kunalokho baba nomona nabaziyo. Kanti umuntu owaziyo akanamona wokutshela into ayaziyo. Kodwa akazi bokusukela ezokutshela ngoba akazi ukuthi akawazi. Uyitshela lento yenzayo uyenza ngoba uyazi kanti uyenza akawazi. Ngiyakhumbula eminyakeni mhlawumbe u-10 edlule si-introduce ukunikela ngama-speed point enkonzweni. Bakha abantu umdletho osefaka ama-ATM esontweni.
athi awalula ivangeli ngapha ngakithi esiteka amagama abantu bavane badumisa leyo nto bathiwa nje hayi kunama-ATM kanti asinama-ATM kunama-speed bomb. Ngathi ngiyabafundisa abazalwane ngathi esikhathini esiphila kusona akusaphephile ukuthi abantu bephathe ucash. Uma nje bazalwane lokho nicabangele uma nje senibusisekile senihola o50,000 o100,000 o200,000 ishumza lakho nizoyifaka iphi envelope kanti makela kukhulunywa nawo so manje kufanele sifunde indlela zamanje zokwenza yona lento ebalulekile. So sesiyaqala siba ne-speed one ukuthi bakuthiwa kuyanikela abantu bakwazi ukusebenzisa amakhadi abo futhi singenzi ngathi sekuyinto eyisimanga ngoba isiyenziwe esontweni ngoba ama-Shoprite uthenga ngekhadi uzucokala masushaya ipini uzocokama la esontweni. Ignorance will delay your life. Ungazi kuyakwazi ukubambezela. Uyazi isikhathi uxoxa lesi story somuntu owanikwa ukuthi akenze washing ayifaka swimming pool. Omunye akayifaka swimming pool. Bamfice iwasha ngesandla. Ngoba ethi sheshisa labena ngezandla zakhe. Inqondo yakhe ayimtshela ukuthi umshini uyasheshela ufuna washing umshaya manje umphoko lokuchitheka. Yazi ukungazi uyophuthukela izandla. Seriously. Abantu ngenxa yolwazi benza izinto ey'sheshe thina sibambezeleke. Amen. Ufana nokuthi ukungazi uyakwenza ukuthi ukhokhe uphinda-phinda. Nenze example nje uyothenga mhlawumbe amathayi awazi ukuthi amathayi azana nama-grade ufika wawuthatha kanti uthatha ama-reject o-second grade uthi kugizwa kaningi beshaye itomo lakuphuma sekufanele wathenga ukungazi ukukhokhisa kabili. So as a church and as people we must overcome ignorance. Ile njobi ikhona amlazi wona lomphakathi ekhona kodwa likhona iholo elikhulu kunale like usho leli banga lineholo elikhulu nawo ngabaholo ali right siyavumelana. Usho leli banga kufanele imishado yala endaweni kubantu abangakwazi ukuyavuka iphumelela ekhaya hayi mani bakhona. Usikuthi manje umhlangano ebalulekile mhlawumbe yothisha yobani naye iholo kufanele iqashwe. Makunemingcwabo eyikhulu enjani naye iholo kufanele iqashwe. Ayijabona manje ukuthi leli sonto alisebenzi imali ngemnikelo lisebenza imali ngobukhona abantu. Leli bantu sekufanele likwazi manje ukuthi likwazi ukwenza ama-project athile la emphakathini. Likwazi ukubiza o-agriculture bize noba lithi yini eningayenzela intsha sinayo indawo lethani program ifandeni. Ezinye izinto akuzona iy'mangaliso ukuthi abantu bazi into esingayazi. Uma ungazi uyobambezela kufanele bakusukude. Sesiyathandaza uNkulunkulu usibizela ezingeni elilandelayo kodwa sinqobe lezi zinto asenenyawo. I-environment ukwela njengoba yazi ukuthi
ngicela ukukhuluma nabantu abasebenzayo namhlanje. Ngikhulume abantu abasebenzayo abane-income abasebenzayo. Ngicela uma sekunikele benganikeli njengabantu abangasebenzi. Akwazi ukuthi umuntu ongasebenzi i-free will yakhe iwu-10 rand. Neyakho wena osebenzayo iwu-10 rand. Ushuthi ukhona umoya osabambile ongafuni ukhonze ngezinga lakho. So don't allow these limitations to hold you back. That's what I mean. Ora mashira na masia na masha. Arabahandoro rosia tala masha. Ora mandala masito roboshia no. So essa sotangaza, elas pamuzangaze. Ubelona loyo ati posi ezwini zilapho ikukhulu kuloyo.